Hey, wamjabela, ey ngiyajabula ukubona kabe yami angisakwazi mne wethu. Hey mfethu, he magujo kade yagcina. Ye wendoda ukhuluphela ukuphethe kahle lo mama lapha endlini. Zinjani iy'ngane wendodda? Hey wey, ungayisho leyo makho. Uyahleka. Hey ungayisho kabi yami. Hayi mfethu ziyaphila ingane, ziyaphila mfethu, ziyakhula. Hey babhala ama exam manje. Injabulo ngiyibona ebusweni. Yazi wenkabi yami, ngikade ngiyofakela umama nje inkulungwane laphana. Ngifuna ngiphinde. Yamalandi. Hayibo, ngifuna ngiphinde wenkabi yami. Hey hey hey. Yini? Le nto angidlise yona umama ngathi iyaxaka. Ufuna ngiphinde? Hayi angeke ngifuna ngiphinde manje. Yazi ngike ngithi uma epheka ngike ngiphume nje ngiyothenga isinkwa esitolo ngifuna athi vuvu lento yakhe. Kahle wena. Hayi mfethu, Ufuna abe nethuba lonke. kumnandi masudlisiwe. Mhlawumbe khona kuhlelile. Kumnandi masudlisiwe kabi yami. Ngiyakutshela nazi. Yazi ngike ngibona intombi enhle. Yibo bulavalo. Lelishala ngizazi Lohamba ne-t-shirt. Yibo. Kuye khweqe. Kube ngathi uzongibona lo mama. Ngithi Kahle kahle. Mana kabe musho ukuthi wena usuphila ngentando yalo mama. Mfethu ngeke kuyaphoqa nkabi yami. Kuyaphoqa mfethu. Futhi ngiyafisa mfethu ngizomnika. Uma mengathi angitshela athi ufuna lo 10,000 ngayikhipha. Aha. Hawu kodwa madoda. Awu samponani. Hey, Sisakhuluma ngengane. kodwa nje, makhulu. Nakho kwami. Kahle makhulu. Aha. Wemakhulu. Ya mthabe. Ukhona uthumbu wami laphana. Khona umfana wami uthumbu ngeke kubonisela. Uthumbu wami awuhase ngibheke uma Mana-ke Mthabela manje uyabona yini kodwa manje ukuthi usungisela ney'nkinga Mthabela. Cha maguja usho ukuthini manje? Ngisho ukuthi uthumbu wami Uthini uma uzokhuluma ngothumbu lapha? Mana ngisho ukuthi ufunde esikoleni la edolophini la ngithi ukuthi naye lo ngoba uyambona uhlakaniphi uqaqekile uyambona nje uyangibona ukuthi ngumalume right sayabona mshana ukuthi bangene bonke isikole esisodwa maguja kanti usho ukuthini manje mfowethu indaba manje njengoba ezwe ekhaya. Cha nami ngisho ukuthi sengikhulumela i-distance ukuthi kude lapha esikoleni sengane yakho Mthabela. Hey wangethu. Mana wena ubucabanga. Cha maguja cha nami bengishona phela kodwa hawu. Aha. Kodwa mfana wami. Hawu Yabo nje hawu. Ungambuki Mthabela. Ehhe. Hawu. Ngiyakuzwa Mthabela. Hawu. Ehhe. Ingane ngikhonzile. Hayi lutho Mthabela hayi akuhluphi. Awubambe bambe i-apricot lapho-ke Mthabela. Ehhe. Shwele nkosi. Ya. Awuzumthathe mama, awuzumthathe hey. Kodwa amaguja wanomona ngoba phela lengane uyabona sinekusasa elihle eliqhakazile. Hayi lutho Mthabela kahle kahle yabona lezi zinto zey'kole lezi zinto zabelungu ufunena. Woza woza woza. Akahambe hayi, akahambe. Hamba hamba sisi. Hawu Number one, hamba sisi sisi. siyabonga. Uhambe kahle malokazana wami. Hey. Muhle umhlaba wethu waseBergville wena Mthabela. Ya bhuti ya. Awumuhle. Yabo njengoba kumanzi kanjena asinankinga nje nofuna ukufa siyamgubhela asinakho. Umhlabathi uthambile lo. Thambile Mthabela, uthambile umhlaba. Ngiyaye ngithi mina ke babethi insizwe eGoli bathi bani uphuthu mina ngithi sithubana ubhuku. Phela sibase Bergville thina sithubana ubhuku indawo yophuthu yini leyo nto asiyazi. Eh uyazi bengazi ukuthi ikhona insizwa lapha eBergville. Zikhona yini insizwa? Hawu oh. Kusho ukuthi uyangabaza namandla amakosha. Angisho ukuthi wena awuyona insizwa Mthabela. Phela wena manginawe ngikuthatha njengomfundi wangakithi wakwethu wena. You understand? Uma ungekho zikhona naye insizwa. Yakuma nokucabanga ngihlale phansi ngicabanga ngisho ukuthi hayi Bergville azikho insizwa. Okuze ngapha eNewcastle. Okuze ngapha nje eNewcastle. ENewcastle nezinsizwa. Hey bazokuthini? Yabo ngisho kuthiwa angekho. Yabo ngoba wena eBergville uma ungekho nje insizwa azisekho. Insizwa. ENewcastle nezinsizwa. Mfowethu. ENewcastle bakushaya useza. Yabo uma useza nje usaqala izitori zezingane zesikole ukuthi ngime ifunde ndawo yini. Bakushaya useza nje. Kunokubheke manje. Ngiyabhekisa. Bengibhekisa ngoMthabela. Angisho ukuthi awuyona insizwa. Cha kodwa ke inkulumo yakho ibhekephi. Ngingafike ngikhulume indaba yezingane lana wena. Sekukhona oshaywayo. Inkulumo yakho isidle ingane yezingane magudwa ngeke mfowethu. Hayi bencane Mthabela bengingasho nje. No kulungile magudwa elana. Ake sikhulume ngale size ngawo magudwa. Uthe ngithola intondolo ezingaki? Uzofuna intondolo lapha. Oh hawu. Ubona umuntu ofuna ingane konje. Mazingantathu mfethu phela kodwa phela njengoba ngisho ukuthi ngifuna ukufuya mfethu. Ngifuna ukwenza umcimbi ekhaya kodwa nokufuya. Hawu. So nje mfethu bengithi ngizwe kuwena ukuthi ikhohlohlwana ney'ntondolo sibonisane lapho. Khululeka mkwamthabela ngoba into ekhona njengamanje.